Siba kusho amagama akho phezulu uzobani. Ukuthi ubani baba. Alikho elinye la. Alikho elinye ngaphandle. Okay, uphuma ngokuhlele ekhaya zola ukuzala. Ngizame eBhulu. Kulele khona. Ngiyakhulele khona. Okay. Ifact ukuthi sihlale kanje mina nawe kodwa. Ukuthi khona izinto zakhe ezingaqondile senzazi. Angiyabuza. Angithezwa. Angiyazi mina ngivela umphakathi. Yebo. So anything anokuhlukunyezwa umphakathi or anyone cela sihlale naye nje. Ayizwa lanto. Oboshiwe. Angeke ngikufundele ama-rights akho ngisilona iphoyisa. Sizoxoxa. Ngifuna lokho ngikufuna kuphela ngendaba nezinto eziningi. Yes. Kunama-allegations sike sawaxoxa noceleni. Akade thinta wena. Against me. Angizile ngawo. Ngoba sesixoxile. Ngifuna uku-understand ukuthi uqale nogama. Angeke bakhuluma social. 2022 la. 2022 intentsha. Kusalikude. Uqala kuphi kanjani? Uqala ngani? Bengiqalile ukuzibambela amabheka. Bangela? Amabheka. Yeah. La khona. Around khona nje la kwaMarisburg. Marisburg. Usuke eBhulu ufika kanjani eMarisburg? Ngafika ngofuna itoho. Uzofuna itoho? La selaphela la. Okay, uthe masufike la wasawazana nobaba ekobaba abangani bakho. Ngathi ukhana nabo amabheka. Hayi bakhuluma lapha phezulu. Ngabe usanele ngoba noSiphiwe. Sanele ngcobo basejele. Ngiyacabanga mhlawumbe usakhona njengamanje. Wagwetshwa ngathi. Anginayo ishubu engakazi wasenza kade ngiyesibhedlela. Noma bani? NoSiphiwe. Siphiwe mu? Siphiwe wakanhlabathi. Uphakela ujazi lo. Hayi. Ya noba baba ubusiphiwe. Angimazi ngoba kusangaseThekwini. SengaseThekwini. Noba nabani shabani? Hayi bekuyile ugenge nje kuphela ngekhamera. Nibamba ngani ibheki? Ngembazo. Hayi besibamba ngestory. Nibamba ngani? Story. Yini story manje la? Mhlawumbe udriver mesaphumile uconduct uzothi uyabuya sebuya nathi. Yani nibamba ngani? Nikhomba ngani? Simkhombi ngalutho. Istory sani? Ukuthi udriver mephumile mhlawumbe yaleli custom uzothi buya omunye usedriver ngokukhuluma omunye usebuya ungena nolotuzana noconductor kuphela. Okay, nosa ngiyale nebani. First robbery yakho phethe isibhamu meaning. Cabanga kahle ngoba ngikhuluma nawe ngoba ngiyazazi izinto. Alona one details ngifuna ukwazi irobbery yakho yokuqala. Futhi kwakuyona le ngithi kwaku 2023. Thina uqala baba. Khuluma se-KFC. Yeah. Thina irobbery yokuqala la. Ufuna ngikukhumbuze mina. Afuna ukuyikhulumelana. Ukuyasikhuluma nge-KFC. Irobbery yase-KFC, amrobbery yase-KFC yango-2023 lo khuluma ngayo. Yeah. Yenzeka kuphi? La eMarisburg. Kuphi? eRhaya. Uhamba noba ngani? Sasamba from Sacheweni. Hayi umbuzo baba. Sasamba from Sacheweni. Bana amagama ngithi. Ututhu. Abantu Ututhu. Siqale ngothatha. Ututhu. Walaphi? Sacheweni. Uphaka boshiwe lo muntu. Ubushiwe. Sebegwetshile. Abakwethe. Akaqula ngathi. Yeah. Okututhuko noba. Nosambra Dlamini. Bani? Sandi Dlamini. Sandi Dlamini. Uphi? Ubushiwe. Kubo bani? Kubayanda. Bayanda baba. Songo akusazeke sakhe. Walaphi? Wasethekwini. Yeah. Kubo bani? Kumina. Nobani? Akekho umuntu. Naniphelele. Yeah. Labantu basethekwini bona wade wazula ino le Marisburg. Kusho ngamanye amazwi wena obalethela kule nombolo ngithi. Asasedlulela lesasesibona. Into elahlile. Angathi niphuma. Nanenzani? Yobabalalela. Cha sasareda. Ngiyayazi iCase ngikhuluma ngayazi. Asasareda nje. Kuba afike kuseni nje ngo6 sareda ukuthi Siyamphethe ibhaminga. Sazimbini. Inhlobona. Bakuyibhame encane amanayi. Sayiphethe uba. Sasisuke lapho eThekwini. Ya ubani wayisiphethe isikhathi siphakama. Ngoba uyasudrive wayengasiphethe. Usambra nalunye mfowethu usasa. Wena uphethe ngangaphethe lutho. awuzokwenzani bona? Cha babonhloso yokuthi sizorida kokubona ke ngefoni ukuthi mhlawumbe njengoba basagcine sekwenzeka ngale ndlela kwenzeka. Okay, nabambani Sabambe isikhwama semali. imali yana eyiphethwe yini? Iphethwe sarbazi ephethwe yini? Security laka G4S. Laka fertility. Cabanga kahle kuloko la ku security. Hayi kwaba laka fertility. Injani imali leyo moto? Ngimoto ezihlala. Angithi laphuma ngaphakathi.
lalizophuma ngaphakathi. Right, nihamba ngayiphi imoto? Apho u-foot vehicle yamoto. Right, kwase kwenzakalani? Kwase kuba khona ukuthi kuyadutshulana-ke lapho sabaleka kwabanje udrayiva kuqala, udrayiva mese walanda bonke-ke laba-ke. Kwasala wena wethu? Kusala mina ngedwa. Ukuthi yazazi ukuthi wanted? Ngiyakwazi lokho. Ngiyakwazi kahle. Kade ufunakala ngithi? Yeah. Sesikutholile ngithi? Ngiyakuzibhalela. Emva kweminyaka emingaka liqula uvese icala lilinde wena? Akusiyona-ke lo bhalo yokuqala leyo? Akusiyona lo bhalo yokuqala? Ukubani abanye abantu kade usuphila nabo la abayigebengu abasekho-ke labo ukubani recently usuphila nabo? Besengiphila nabo nje uDube. Ubani uDube? Mandla Dube. Wakuphi? Asasitaba. Uruni. Umuphi lo ongathi uyisayona ubuzayona? Yeah, exactly. Uyena lo? Ngiyamazi. Mese kuba Uruni. Uruni muphi? Uruni Madonda. Uphi? Cabanga nje ngamanje mhlawumbe ula Titini. Yeah. Uruni Madonda. Hlala imbali 13. Yeah, noba nabo uZamani umhlongo usafa lawo. Lo sasho. Yeah, ubani umuntu? Hayi bekho abanye mfaka. Hayi baba. Hayi baba. Khona ngababaleki. Hayi ngeke abekho. Cabanga. Khona sangufu. Ungangcwatha ngisho umngcwatha, ubusikima naye. Ngeke ngifike. Ubabuzulu skillari. Benhlangene nani naye? Ayilede zama uyiphemba. Hayi ngeke akukho. Hayi baba. Sikhuluma ngegebengu la. Suba lezi igebengu zonke. Benhlangene ngani? Ubabuzulu. Benidiscussa beniplanana. Sikhuluma ngomuntu ongasekho la ngathi. Mhlawumbe nimbulele nini? Beniplanana, benhlangene ngani? Hayi ngeke. Thu bekhanda ugesi nawe. Hayi bengakhanda ugesi mina. Kuzokusiza ukuthi ukhulume iqiniso yakho ukuze mina nasizozwana yazo. Akudalike. Kufanele ukhulume early ngoba kusogcina ukhulumile. Kudalike kulekade isikhathi. Ngifuna ukwazi ukuthi benhlanganiswe yini nalowo baba. Behlangene kwaBdube mina bengumlandeli ukuthi bebefike bexoxa ngifike ngihlale emotweni baxoxa into zabo then mina bese ngiphinde emuva ngeke ngikambela mama futhi ukuyithwasa labo cha bengingakafiki baxoxa bahlanganisana bahlangana negebengu wena kodwa uba ngumarobha hayi ngeke ukuthi uLando ungafanele bese uhamba njengoba lo muntu kade kukuthi wenza yonke into engukhanto ogesi ephinde abe iforum aphinde abe yini aphinde abe ukuba ngumkunzi ebusuku yabo aphinde abe yini kusho konke okwaziyo ngayo ayikela ngicela ngiyaphela la wena ukwenzani mayibambe inkunzi ayibambe nale inkunzi la ayikela angihambi nomibhalo lapho ngeke ngikambela mama njengoba ngithi imkhakhe bengafani uduthuliwe wena yebo bese ngizwe uduthuliwe iduthuliwe ngoba ngeke ngifuna usesibekele idini ubone ikhombise ifayili yakho bese ngisho ifayili ngiphindela umhla 8 ngizokulanda khona ngoba ngifuna ukukhuluma nawe ngifuna ukwazi ukwenzakalani Ayizwa kanti akimsukele umuntu. Ngiyazi. Uthutshula kwenze njani? Ngaduthula nje emakhaya. Nini? Ngomhla ka 22 kuMarch kade kuyiholiday. Yeah. This year. Yeah. 2025. Uthutshula kangaka emzimbeni zange nazanga. Zaba unayo. Emzimbeni. Kusho ukuthi nabantu fresh. Amanzi nje te. Uyabazi abantu badumola? Ngiyabazi. Mbangani ngeze uthanda mbanga indaba yeposi. Hayi kuthiwa manje kusuneposi la le. Okuyiposi. Sikhona isitori sinjalo seposi. Sikhona. Iposi lama drugs. Thubu uthutshule lokho. Hayi ngibanamanga ngoba abangidubula ngababona abayidayisi wonke. Abantu abangidubula umfana wasekhaya owatshontsha uGoloko wabo. Indaba yakho lokho nje indaba yama hayi indaba ehunga sayivala kudala ngoba safika kukhona omunye wakithi oyidayisa nathi sathi siyodayisa ukuthi umndeni sesiyabona ukuthi usuhlukana phakathi ngesimo sokusekhona wasibhala statement amaphoyisa efika esibhedlela ngathi ngasibhala amaphoyisa eseGoli uthe ubona umuntu ngilatsha ngomanga yini njengamanje uthi ubonile no kahle abantu engababona inkinga yenza ukuthi ngithi ngihambabonanga ibhuku ukuthi iphoyisa elafika nala ngizange ngathemba ukuthi ukufika kwalo lifike mhlawumbe ngokuthi lize ngokuzosebenza noma ukuzothola information ngithi sayibesela ukuqhubeka nokuganga ayengeke ubaba akasekho ekhaya bese ngikwazi lokho akasekho umama usele yedwa umama witness ingane yakhe idutshula kabuhlungu ngiyacishe yafa wekhona wekhona kuzosiza ukuthi wehlise umoya ungafuni ukuthi ufuna ukwenza ama revenge ngicabanga manje abantu usafuna ibhange wena ufuna ukuyibuyisela
hayi ngisifuna nje namanje impela bekade ngisasifuna before ufuna i-AK why ufuna isibhamu esikhulu kangaka ukudinga futhi ke ngiqambela la uyakwazi ukuyisebenzisa i-AK angazi ngokufunda ngizofunda wazi sincane kuphela pho ufuna isibhamu esikhulu kangaka ayibheke ukuthi njengoba ngisho ngithi ukudinga la mina ngizokusiza ngithi babonile abantu abadukulu ngizokusiza ukuthi baboshwe izingahamba ngomthetho okay bhala istatement esiqondile emaphoyisa ukuthi wawubona zikhona bese izinto ezizobalinka nawe ukhona ufakazi wokushona babe khona kwi-area hayi ngasuka kwakusasa nje ngimfonele umseshi ngamfonela umseshi ngiyekho cha ngijathu khohlwa lo mseshi angithiwa umthembu ngizokuxhumanisa nabantu mina bazokwenza istatement esiqondile baboshwe labo bantu kodwa ke phuma egangeni angazi-ke mhlawumbe bazokuthatha amaphoyisa kamedendobhana ngoba sakudinga angithi uyazi ukuthi ukufuna uyazi sebeke bafika bezokufuna hayi ngeke kwaphela nje before ngalezakha kodwa igama lakho belikhona bakhuluma bonke abantu akade belapha kwalandwa ney'bhamu eziwu-3 uyakwazi lapho esathathwa se-security nalezi eziwu-2 naney'phethe wena wedwa wathi ngatholakala sesi-2023 sengikutholile ngaleso sibhedlela bese ngikwazi konke lokho phuma egangeni-ke mthithi nalezi zinto elithi neyiplana-ke isibona ngeke yisebenza nabangani bakho bakuqambela noma uhamba nabantu abarongo yibona kade beplana lapho since nje washo ubaba angiphindanga nje ukuthi ngihlanganisa nalezinto phuma kule zinto mthithi njengoba ngavele ngawumba nje ma ube nenhlanhla thola iminyaka embalwa kuleli cala leliya irobhani leyo mhlawumbe nokugcina ufakazi akhe isibone kodwa khona usayithatha-ke leyo nto ufakazi 204 njengoba ngakhetha ukuthi ngizomba nje umgodi ongangani endlula betekisi ngoba vele ngase ngenzani itekisi nitshontsha ikhopha hayi ethathwa umphakathi wonke wakhona engabe nintshontsha ikhopha nawe ubala kwikhopha okay impela ngiqoba manga yini usho manga ngitshontsha ikhopha laphana i-oches emhlophe yaba le oches semhlophe umfana wasekhaya aphelele le oches yaba involve kuthiwa yaba involve kwi-shooting esanda kwenzeka eGrange esikoleni do you know anything about that angithi yonke le nto mina engiyilandelayo isuka from lawo macala wonke ibile oches leyo manje ihambe nini phinde kuba ngephasini ngoba vele kamele ifike nje wathi kuzobe iphasini leyo moto i-oches leyo njengoba silandela mina sinazo indlela 8 days le oches ibalwa kuleyo shooting ubani u-andile u-andile ngingathi engimaziyo ukuhlala phezulu mhlawumbe ubonako umusha ongaphakathi etekisi u-andile uyazi le moto sekwayidrayiva sekwangena phakathi leyo moto oches ngoba umuntu wembuzi mhlawumbe ngenzeka kodwa ube umuntu wembuzi khona phela ngithi lo wakhe umuntu imbuzi ngayo oches leyo kunokwenzeka la ifenga hawu lezi zinto zahlangana zonke lezi zinto khona u-andile obala kwi-oches eyabulala umuntu mhlawumbe angazi PhD graduate dokotela lo ilandela leyo nto ngapha eyenza ukuthi ngicina ngifika kuwena angijazi futhi ngizoniqoqa nonke ngizoniqoqa nonke ngibanike i-chance bonke abanye baqale kabusha impilo njenganawe abangeke basayiqala impilo njengalaba abanye abadala ade beniphethe baye endaweni bafanele prison kodwa abanjenganawe usulekile kanje unomzali ofana umbheke mhlawumbe uzoba ne-chance ukuthi uqale kabusha phuma ebugebengeni uthi jezo ngeke kusebenzele leyo nto phuma ebugebengeni ngidlala